ngiyangithanda ukuthi mangikhuluma uthule uthi nya ukwazi nale ake kuthule nje ngiqala ukukhuluma ngathula akuthule nje ukuthi nya alright ngiyabonga angibonge kumphathi wohlelo ngibingelele umuzi wakashangase ngibingelele isizwe samaqadi nensizwa zonke esikhona ezweni lenkosi ngiyathokoza nje kuba ngitholele ithuba elifishane kuba ngikhulume kafishane ngoshuku ayimningi iminyaka ngimazile ushuku kodwa isikhathini esincane ngimaze kusona sibe nokuzwana okuhle ngoba into esihlanganisa kakhulukazi ukuhlanganisa insizwa njoba ngumdidiyeli wesizwe sakwaMakhanya eMBUMBULU siyaxhumana kakhulu nezizwe ezikhona esakhele nazo eThekwini noma ngala nganeno kothukela sakha ke lento yokuhlanganisa amabutho ukuthi amabutho azane kungathi mawusuka la uye eMBUMBULU ufike ucwaseke noma uma ngisuka eMBUMBULU ngiza la ngifike ngicwaseke indlela ke besisebenza ngayo kakhulu noshuku ibinhle kakhulu ngiyakhala nje ukuhamba kwakhe ngoba ukuhamba kwabantu abadala ukushoda kwembono kanti phela abantu abadala ibona bazoka thina sesibancane ukuthi basiluleke ukuthi ke indlela ihamba la singaphumi la singahambi la silahlekelwe kakhulu ke thina emabuthweni Umhlaba Uhlangene noZulu nje wonke ngoba ushuku besingapheli naye mekunemkhosi esedlunkulu besiba naye kakhulu nje sibambisane lapha emsebenzini enziwa zinduna ngakho ke egameni loMhlaba Uhlangene nelamabutho wonke kaZulu ngabe sibaningi mhlambe ngaphezulu kwalokho niyazi ke abantu abaphumeleli bonke makunezimbe ezinje kukhona abafowethu nje abakhona abasondini emahlabathini nabakanongwa bebefisa ukuba khona basebenza ngoba dlulisela izwi lenduduzo emndenini nasezweni samaqadi ukuthi ke anilahlekelwanga nodwa akwehlanga lungehliyo lalani ngenxeba noma kunzima kubhlungu kodwa ke isikhathi sonke sofikela wonke umuntu emhlabeni ukuthi siyogcina sihambile siyaphila namhlanje sazi kuzobe kunjani besila ngoNovember kubuswa sabusa kakhulu manje sabusa kakhulu wazi wasihlabisa ngegusha ushuku sahamba le sambe sawabo ukugcina ukuphuma la igcekeni ngendlela okwakumnandi ngayo besingazi ke ukuthi sesophinda futhi sisheshe sibuye sesokhala manje sangikhalisa kakhulu ke mndeni wakashuku akwehlanga lungehlanga indlela yesonke inkosi iphile inkosi ithathile hoy phekela hoy phekela Hotafasa phela we baba kwenze bathembise sangu Hosafasa phela we baba kwenze njalo That's it.